Kuyintokozo kakhulu ukukhuluma nawe kama ku-Pastor. Inamba yami nginesifiso ukuthi isetshenziswe kuphela umuntu oyimemba engifonele kusona ka-5 ntambama kuphela. Angikujabuleli umuntu uma ngi-WhatsApp, angikujabuleli umuntu uma ngifonela before 9. Angikujabuleli futhi ukuthi umuntu engifonele after 5, yabo. If uzofona late phela, why can't you make an appointment? Sorry, ngizokwazi uzofona late, yabo. Fona from Monday to Friday. Sanje ngisesontweni ukubheki Hadebe 1381 uthi sawona phasa ngicela ukubuza ukuthi kusho ukuthi uPhupha uclean indlebe ingcole kakhulu. So bekhipha ikona, bekhipha lokungcola okugcwala indlebe. He was removing earwax. Nake singakusho. One, ngokujwayelekile uma uphupha indlebe kuba uphawu ohluke uma uyikhipha ukungcola. Lokhu kuvamile ukuthi kukhomba ukuthi kungenzeka kuzozwa indaba ezinhle nezijabulisayo. 2, kwesinye isikhathi uma uphupha indlebe kuyaba uphawu oluhluma uyikhipha ukungcola. Lokhu sekusho kungenzeka wenza imizamo yokususa izithiyo ezivimba ukuthi uzwe okuthile okubalulekile okungaba indaba ezithile ezinhle noma ukuzwa izeluleko noma imibiko ethile noma-ke imibono nje yabanye abantu. So uma ukuthi ungenzeka umuntu uthatha isinqumo esinjalo njengavele iphupho efanele ukhomba ukuthi hayi lesi sinyathelo osithathile esihle sizokulekelela ukuthi ukwazi ukuthi uzwe imibono, uzwe imibiko, uzwe indaba, uzwe izeluleko zabanye. 3, kuyenzeka uma uphupha indlebe kuba uphawu lokuthi uma uyikhipha-ke ukungcola esike isho ukuthi kungenzeka udinga nje ukulahla imikhuba emibi noma ukulahla izono okanye ukulahla iy'nyengiso ezikuvimbayo wena ukuthi ugcine ungalizwa izwi likaNkulunkulu. Kungenzeka umuntu ongalizwa izwi uma lishunyayelwa noma uma kufundiswa imfundiso ezinhle kakhulu noma uma kunikezwa iyalo ethile, yabona. Asibheke ngokwesintu number 4. Ngokwesintu uma kwenzeka uphuphe indlebe kuwuphawu oluhle futhi uma uzikhipha ukungcola. Lokhu kusho ukuthi kungenzeka umuntu osanda kuzihlambulula wena, noma-ke kuyadingeka ukuthi uzihlambulule ukuze lesi sithunywa esikwembethe noma lezi zidalwa ezikwembethe noma-ke leli dlozi elikwembethe lizokhuluma ulizwe, yabona. Kodwa awuyenze lento eyihlambululo noma kuyenzile, siyabonga uma ukuthi uyenzile. Be blessed.